In the Bankulu. Ngekhetha inkosi enkulu ephambi kwethu unyazi lwezulu. MaNazaretha bekade sibaningi sifunda umthandazo bengingabonakali phakathi kwamaNazaretha bewungijabulisa ngakho lokhu kangibonakala manje sekuyisikhathi sokuthi ngibe ngedwa kodwa ngiyacela-ke uNkulunkulu esimkhonzayo phambi kwethu ukuthi uma ngabe engithuma bese ngiyathumeka uthi nalokhu afisa ukuthi ngikusho phakathi kwabantwana bakhe ngikwazi ukusho kodwa ngeke ngingasho ukuthi nginovalo ngiyisaba uma phakathi kwamaNazaretha ikakhulu uma nje umuntu onesono ufana nami uzalwa namadoda nabafazi ababanezono kodwa ngibona nje ukhetho ezulwini uthi noma nginjalo kodwa ngime phakathi kwabayingcwele la ngikhona njengamanje ngisesizibeni esikhulu kulesi sizibe ngikusona ngingashona noma yinini ngoba ngihamba phezu kweplango iplango engihamba phezu kwalo lilingana nomhlane womuntu uma ngeke kwenzeka nje iphutha noma kanjani ngiyongena emanzini kule ndawo engikuyona iphakathi kwewa ngapha newa ngapha indlela incane kakhulu uma ngeke nganganaka noma ngangaqaphela kungenzeka ngibe nenkinga ngisabuqile nje ngiyakhumbula Nkosi yamakhosi ukuthi kwaba khona isikhathi lapho umzimba wesithathu wake wabuzwa usesesikoleni ngoba njengoba silapha nje kwake kwenzeka kuthiwa ukhulume nje noma ingane uma ngabe usesikoleni la fika lelo thuba lokuthi akakhulume nje ngobaba wakhe ukuthi ubaba wakhe umuntu onjani uma ngabe sukuma belindele eklasini ukuthi uzakusho okuningi mhlawumbe ngobaba wakhe kodwa washo nje ukumbala wathi umama wathi ubaba kodwa mina ngithi umuntu wasezulwini umuntu wasezulwini eMaNazaretha uNkulunkulu manje angazi sesitidweni mangabe sesiphuma phakathi kwalomuzi wasebuhleni singabe sambona ushembe ukuthi uNkulunkulu ingikhathaze le ndaba kwenziwa yini ngoba nase bemphika kodwa bake basho bathi uNkulunkulu futhi uma ngabe bengasasiboni isidingo sokuthi uNkulunkulu kubo thina sasibona isidingo sokuthi uNkulunkulu ngakho ke abahlukane nathi phansi ngomoya nje ukukholwa amen ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuthi ngithinte nje isihlabelelo
ngokuvunyelwa inkosi nasi simdukela ngenxa sekhulu namashumi amabili nesithupha 126 Phakama sabela
Nkosi yamakhosi umvangeli obekade ekhona ekuseni ukhulumile kakhulu simzwile onezindlebe zokuzwa uzwile. Amen. Ngingakaqhubeki kakhulu ngoba angizoba mude. Kodwa ngiyafisa ukuthi sikhumbuzane eManazaretha ngalolu suku lwesabatha namhlanje siphakathi kwalomuzi oyingcwele ukuthi nawo bakuyisabatha ejwayelekile kodwa kuthina beyibongo zoqwabe nogumede nalezo yibongo engene ngaphansi kwabo sinomuzi ohlukile. Sibonge inkosi yamakhosi ukusipha ithuba lokuthi eyinkingeni eyikhona eyiningi ezembathe lesi sibono nezibongo zonke ngaphansi asipha ithuba uNkulunkulu wethu ukuthi sizame ukuyihlanza siyihlambulule. Sizame ukukhumbula la singahambanga kahle khona sibuyele endaweni efanele ukuze zonke izinto zethu zilunge. Ngiyafisa ukuthi ngicele kodwa ezulwini ukuthi umithu elifana naleli livuleke. Awungabi lezi ibongo kuphela kodwa nezinye izibongo zingene uma ngabe ichibi lizenezaniswa nazo zingene ngoba suke zikhona zizosibambisa kulomthwalo onzima kangaka. Sanikezwa lo msebenzi wathiwa siyowenza ngeviki lokuqala ku-August. Sinikezwa inkosi esesihlalweni. Yathi futhi inkosi esesihlalweni uma sekwenele siyawutshelwa yiye ukuthi cha sekwenele. Uma ngakaneli kuyoqhutsheka oze kulunga. Kodwa khona into engiyizwayo ukuthi uma ngabe kwenziwe lo mkhosi noma kunalomthandazo ofana nalo noma kunaleli sabatha efana naleli ikhona imithwalo eyiphume noma ithululeke noma yehle kulabo balesi sibongo. Ngiyizwe besho njalo nami mhlambe ngakufakaza lokho. Nkosi yamakhosi lapho la ukhona uThixo nje wethu thina amaNazaretha asididekile kakhulu. Mhlawumbe into engasidida ngaba izono ngoba cha zona izono zikhona kodwa nazo ngeke zisivimbe ukuthi sibone ukuba ngake ngafelelwa ingozi yemoto. Angizukupha phezulu kakhulu ngoba indaba njengangayixoxa kodwa iyafika. Laphana eMtubatuba khona indawo ethi kaMsana. Mawusizongena ngeleli lomshana bathi kaMsana. Ujwayele ukuthi kuma amatekisi lapha kube nalabo abajemayo. Uma ngiqhamuka ngakithi ngasenyakatho ngiza ngaseningizimu la seliphuma nje itekisi kwangathi liyahamba ngalilandela nje ngebhayisela ngihamba ngalo la selivele lijika nje phambi kwami. Le ndaba engiyikhuluma ngizama ukucacisa uma kwesinye isikhathi udigeka ungazi kahle ukuthi ushembe ubani. La selijika nje nama ngibona ngenhlanhla ngangingedwa ngathi ngithi ngibalekela ngalana nalo labalekela ngakhona. Kwakunesisho sakhula lokuthi mawuthi uyabaleka ukuthi athi umuntu uyabalekela ngasegwaleni. Nami ngayibona sengibalekela ngasegwaleni.
ayike kwase kuba yileyo mpahlana nje imoto ayisihambela nje yazi ubanda unqenqe hayi kodwa ke kwangenzeka lutho akukho kwenzeka ngoba uShembe lo ophambi kwethu uyaphilisa amen. Ngibona ngani ke ukuthi uShembe ophambi kwethu uma ngabe sithatha isiye workshop ngoba yayilimela ngalendlela ukuthi hayi ngalungisela uma bephamisa izitulo la bephamisa yonke into base bebona ifoto lale nkosi ephambi kwethu lisemasithini angemuva ngaphansi kwamasithi manje ngiyibuza kanze ufunani ngoba mina angihlali emuva emotweni yakithi ngihlala phambili uma la batha lisuka kumina la ngakatha lihlale la ngikho hayi emuva phansi emasithi nangemuva manje ke sithini sikhulume luphulini uma ngabe singasho ukuthi uShembe uNkulunkulu wasuka nawo wonke amathuluzi la suka khona amen asiki isipanela esingeke uma kunenkinga uma ngenzeka kunenkinga khona ukufuna ukuthola thawa kubheke esihlalweni akubuyele emuva nje ekhaya ake kulungise nje ekhaya ngeke ngishlungisa kanjani ngoba angisele umthandazi kodwa ngiyabuka ukuthi indaba ngaba sekhaya ngoba azokhumbula manje athi kwaba nesikhathi la wathi umnikazi waleli sonto lesibili njengoba sikumnikazi waleli sonto lesihlanu wathi sezobayeka manje abakithi bayikhulumele nathi ngoba sinenkani wathi uShembe uqala wayekwazi ukuthi akuncengela sincengele kwabakithi uma ngabe sithi sifuna umsebenzi bethi abakithi hayi akangawutholi umsebenzi ngoba u1 no2 no3 bese ethi umnikazi webandla wokuqala bese cha ngiyamcelela nje mina wayesekusezosiyeka manje masibona ngathi akuhambi kahle fanele sikhumbule ukuthi bakhona abantu ongenze bayibambile leyo yebo angisho nami njengoba ngikhuluma kanje ukuthi ngoba ngiyinjula yalokho kodwa ngiyabuka ukuthi kufanele ukuba ivimbeka la ibhajwa la ake ngivume isono Nkosi yamakhosi esincane nje uma ngabe umvangeli wakho umdluli dlulisa lokukhuluma ongenze ngaguqa nje bangiguqile nje izolo ngifika nje ngibe nomngabaza ngabika lokhu ngabona ukuthi umvangeli wakhe akanginaki wathi inkosi yakithi lapha emthandeni nani umvangeli awunayo ngathi izomkhava phela ngiyabona naye ngabona senkini ngangabaza kodwa ke ngifisa ukuthi isivume leso sonke ngivume ngevesi zendoko noma ngaphi kodwa sambe kuba lesonto ngobeni ekhulu nama sinasaqaleluni uma ungibiza
ukuthi akukho la ngiyonqaba khona uma ngabe ungithuka bekusathane nje ubengihlasele ngizofisa ukuthi umshumayeli ngicabanga ukuthi umshumayeli uNcube maye khona eduze angilekelele nje incwadi lezimbalo angithi phela isabatha namhlanje bantu nonke nini njani manje ke isabatha singaphuthumi kakhulu kosamaphosi angizoba mude kodwa uLevi 20 verse 26 uzoyilungisa nje ngokuthinta mase ngenela kuzona kuMateyu 5 verse 14 kuya 15 Mahubo 1 verse 1 to kuya 2 ziwu4 kuphela kodwa sinamavesi ambalwa bese bawuJakobe 4 zisuke evesini ku1 siya ku3 la emthandazweni wesabatha ngicabanga ukuthi verse 5 la uNkulunkulu ethi asinene kone bese nakwenza kanjani ukuba uNkulunkulu esesinene ethi ngiyanene zizukulwane esinene kodwa sisona aphinde asibize ngebandla elikhulu athi likamenzi wezulu nomhlaba amen athi asiguqe ukube yimina bengove nje phokana ngalo ngincenga manje elikhulu kamenzi wezulu nomhlaba umenzi makavume ukusisa uguqa kwethu hayi mina bekuvelentisa kumanje nginamandla onke bengafanele eMaNazaretha ngabesona uThixo esinene futhi uNkulunkulu ophambi kwethu uyasithanda nathi ke fanele simthande inkosi yesithathu ifika ezweni lakithi mhlamba ke ngiqale la umnikazi waleli isonto oqala ufika ezweni lakithi uyadlula ubhekela kade inkosi isho khona eThempelini enkanyezini kwakusekumziphatha ngalezo ekhaya ebukhosini bakwamdluli isiyafakaza inkosi la eceleni ngayo usebona indawo lapha kithi useyabuza ukuthi hawu le ndawo eyababani yabo sebeyamtshela ukuthi yasebukhosini bakwagumela futhi awungiyithanda le ndawo yethu kanti umkhulu uzofika ayoyothi inkosi ngoba ngizawuthi phela sasinebaningi ngaka isihlalo sasothile nemisebenzi mhlambe engakaphezulu uma ngabe zomotha ngeke ngisho kwenzekalana ngifuna ukukhuluma lokho kunye uqonde nokindana ngifuna ukwenza befishana usethi hawu umkhulu kwakumasake futhi namanje sekumasake akushintana ngoba esesenyameni noma esesemoyeni hawu ngithe mangidlula kwakho indawo ngiyibona lapha kwathiwe yakho uthi komkhulu angazi noma isengena umoya yini kwakuleli ibandla nomoya kaNkulunkulu uzothatha kanjani uthi uncike inkosi anginayo mina indawo leyo ndawo kuyibone yakho anginayo sengena ke lapha ke sekufika ke umnikazi wesonto wesithathu sengizongena kahle ke manje ngoba sengicacisile ekuqaleni amakholwa ezwe lakithi aseyamthatha uthi uyobona le ndawo
kababa wakhe mangakhuluma ulimi lwasemhlabeni. Mangabe fika amakholo amthatha manje akasamusi kule ndawo eyayilokothwe ubaba mkhulu. Sebemusa kwenye indawo. Usethi-ke mangabe efika kule ndawo, hawu, le ndawo inamahlathi. Akusiyona le ndawo le. Mina bengithi ngiyakuyona mangiphuma. Negama eGumbi. Sekwenye indawo. Awu, manje umuntu wasezulwini uyengathandi ukudumaza abantu noma babone sebengene lenkinga. Usase bamasatha. Kube ngathi akona yena, hawu, bathi hawu, usamakhosi noma kusehlathini kodwa ihlathi lakho. Oh yebo nisho njalo ihlathi lami. Wayesethi kodwa ngoba bengaliphethe nje igama lapha. Waseshaya isihlabelelo. Angazi noma ngizokwazi isihlabelelo. Bangilekelela abantu. Ngosiyesizwe. Wala la badala wayesethi awu igama lale ndawo sekusesimamisa. Emva ubehlabele isihlabelelo soka 16. Uma eqhubeka nomsebenzi usebona izangoma ubona bonke abantu. Uthi awuthi ngizongifaka izangomeni zangifaka bonke abantu lapha. Bayaphendula futhi bathi hawu baba bonke lokho kukhona la okwakho. Uthi ke umuntu wasezulwini hawu cha niyangihlula manje abantu lapha. Seniyangihlula. Kodwa ngizama nje ukukhombisa uNkulunkulu. Uwashembe ukuthi kungakanani.
Uma ngizodlulela endabeni engicabanga ukuthi landele ukugcina. Amantombazane ayemabili zama indlela ukuthi ngizongena kanjani. Ayemabili ehlala ngaphakathi njengoba khona ni ntombi noma amakhosazana ahlala ngaphakathi. Kwase kufika isikhathi sokuthi athi umnikazi wesonto ake nihambe ake nivakashe emakhaya. Ayesevakasha nobungcwele ehlele ebungcweleni ngoba nje basile amaNazaretha asebungcweleni. Sesingenza thina ukuthi sikhiphe ebungcweleni mhlambe ngokwenza kwethu okungalungile. Uma efika amantombazane emazweni akubo kwaze kushaya isikhathi sokuthi hayi akubuye eyodwa angakusafuna ukubuya. Yayisiza ukuthi emhlabeni kunje kumnandi kanje emhlabeni. Yayisithola isoka yenza konke namacece ndawo. Yangena nje yathi shi ekwenzeni izinto esithi thina izinto ezingavumelekile kuleli bandla. Ngoba leli bandla akusilonela umuntu elekamenzi wezulu nomhlaba lo phambi kwethu. Futhi uma ngabe suka wanontanda ngokuphakathi yebo wayengenalo isekelo wayeyedwa njengoba namanje sihamba. Uma ngabe sithumile wathi asimsize lapha nalapha siye sithume kodwa hayi ukuthi ingoba simlekelele emsebenzini wakhe njengoba ngithumile nje ngeke njengoba ngithumile bese ngithi hayi basho kwacina wavutha amalanga. Uma ngabe buzwa lenkosazane buzwa ngaphakathi buzwa umnikazi wesonto bani noyibani washona akasabuyi bathi cha akasabuyi. Wayesekhathazeka umnikazi wesonto. Uyakhathazeka ngathi nje basila ngamunye akhathazeka ngathi engathi ke nathi besingakhathazeka ngayo. Ngoba uthi umnikazi waleli sonto wokuqala uthi uma ngabe ushembe limphathe kahle simphathe akinipha uma ushembe simphathe kahle anda bebela lapha. Uma ngabe ushembe simphathe kahle yoza donso ngesikhulu usho njalo umnikazi waleli bandla. Uma icondition le uma simphathe kahle kuze kube kanjalo kufanele ushembe sesihlalweni simphathe kahle. Amen. Uma ngabe ibuza kwathiwa cha usele ekhaya embuza kulo muntu hamba umlando wayesekhipha imali hamba umlando uthando lukaShembe ethanda amaNazaretha uthi ngelinye ilanga ningathini uma ngabe kusuke kusenze kushona ilanga umuntu egadini insimi yakhe. Uthi uyavuka nasebusuku uthola ukuthi igadini insimi yakhe nasekuseni igadini ngathi sase base behluleka babe khona ukuphendula ukuthi mhlambe kungathiwani mawuza bathi abanye hayi singathi umuntu ethanda insimi yakhe. Shembe uyasithanda amaNazaretha siyinsimi yakhe nje basile. Uthi hayi bantu bami leyo insimi yini siyinsimi nje basile. Shembe usigadile ekuseni emini ntambama nasebusuku ekulaleni kwethu. Ukuthina ukuthi simphatha kanjani. Uma ngabe thunywa lento lenkosazana ifika lapha kudadwa awungiyeke ngalomu
lo muntu nesihlukabi futhi uthi umuntu wasezulwini akuseyena umuntu wasezulwini umuntu nesihluka ngaka futhi ke mina ngihambana nalutho angihambana nalutho lwakhe awasedumala lo dadewabo esebuyele emuva sokuthi awukho usibanibani cha waqala washona ngapha engazochaza athini ekugcineni wasethi uthe hayi baba akahlukanga nalutho lwakhe usho kanjalo na kwase kuba kuhle nje njengoba kuhlale kukuhle cha kulungile sase sihamba isikhathi uma sihamba isikhathi yayisiyagula yahlabeka le ntombazana yayisihambiswa zonke indawo lezi kodokotela kuphi ezinyangeni kubathandazi bonke abantu ekugcineni yayisihanjiswa uMaziyoni wayesethandaza umongameli uthe esathandaza umongameli sabeka isandla wayesethi ke imeni base bemangala abebandla kwenze njani ke imeni yini hayi uma ngithi ngiyithandaza le ntombazana uqhamuka ushebe yathi intombazana hawu mayi babu funani lo muntu akaseseni uNkulunkulu usewumuntu bamangala nabazalwane ngoba lo muntu umongameli lapha esontweni likhulu ngibonile inkosi yamakhosi bakhona abafikile abavakashile la abazi ukuthi cha nanku umthombo wokuphila ngo-72 kwenzeka lokhu bafika abantu izayonike kuqala zayithanda ukuthi ngathi ziyangcola ngasizinqola zayithanda ukungcola nje base behleka ayisehleka amaNazaretha inkosi yesibili yasithi cha ningabahleki laba ngoba bakwethu bayabuya bezala manje ngithe mangibabona inkosi ngase ngikhumbula lokho kwathiwa iyoni ezala ekhaya uma ngithi sengizobuyela ngapha cha incwadi noma ngasayifunda ngenzela ekuthanda incwadi noma ngasafunda noma ngafunda ngenzela ukuthi kodwa ngifuna ukukhuluma nendaba kaShembe ngoba unginike ithu khona umvangelo bela uthi hayi kuthunywe mina nami ngisho njalo manje basile mangala abazalwane uthini umongameli wathi ngibona uShembe kulena ngithi ngiyithandazela uShembe yokuphebeza umthandazo wami phela uShembe ubaba wethu omkhulu uShembe uNkulunkulu usho umongameli uShembe uNkulunkulu wethu ngakho angikwazi ukubeka isandla phezulu komuntu ma uShembe ethi angasibiki wayesemiyeka kanjalo wayesebuya lo ntombazane sezofuna usizo khona la ithe khona akahambanga nalutho akamkweleti uShembe kwase kuzobiwa kwakuyabikwa ukuthi baba nangu la seliguquba la izulu ngiyalazi izulu nephambi kumaliguqubela kulala ayisethi hambani itshele noma nimtshele ukuthi yini engahamba yini yakhe ngimkweletayo hambani ngibuzele ukuthi yini emina yakhe okulandelayo zinyembezi akukho kuyi
kwase kuyoba zinyembezi kodwa kusho ukuthi wagcina ethandazelo yiyo amaNazaretha waphila ngifundelele ngiyabona ukuthi kancane intambo yakho eliphumela lapha yona khona isizana Levi 20 verse 26 ufundeka kanjani anoba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele nginahlukanisile nabanye abantu ukuba nibe abantu angizokhuluma kakhulu ngichaze ngoba isiZulu nje lesi sizwana umbali ungeza kwelandela angisena kuyichaza ngoba isikhathi sesihambile Jakobe 4 verse 1 ufundeka kuvela phi ukulwa nokuphikisana okuphakathi kwenu na akuveli ezinkanukweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na niyafisa aninanto niyabulala ninomona kepha anizuzi lutho niyaphikisana nilwe kodwa aninanto ngokuba ningaceli niyacela anamkeliswa ngokuba nicela kabi ukuze nichithe ezinganweni zenu Matthew 5 verse 14 ufundeka kanje nina niukhanya kwezwe umuzi owakhiwe entabeni ngesiphele verse 15 asokhelwa isibani sibekwe phansi kwesitsha siyasifakwe othini sibakhanisele bonke abasendlini verse 16 njalo akukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu engcweleyo badumise uYihlo wenu osezulwini Amahubo 1 uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi ongemi endleleni yezoni ongahlali nasenhlanganweni yesigamu verse 2 kanti ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova ozindayo ngemithetho yakhe ngemini nangobusuku yena oba njengomuthi otshaliweyo ngasemfuleni yamanzi wathela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo amahlamvu awo akayibuna kuyothi bonke akwenzayo kulunge ababi bona abanjalo kanti banjengamakhoba onemuka nomoya ngalokhu ababi abayikuma ekwahluleni nezoni emhlanganweni wabalungileyo verse 6 engelokugcina ngoba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo kanti indlela yababi yobhubha ngiyabonga kakhulu Mshumayeli umnikazi webandla uyokuphi isibusiso ngoba mina anginazo
lezi ezinye bezimnandi kodwa ayimnandi kakhulu ngoba umnikazi waleli bandla uma ngabe ephuma entabeni zasentabazwe waphumisana namadoda indaba nje niyaziyo kodwa ngithi ngithizelele nje esemhlabeni amadoda amathathu enye yabangapha kwesokudla enye ngapha kwesokunxele enye yabaphambili ayisembuza athi Shembu yaphi wathula nje umnikazi wesonto wangabaphendula amphinda ambuza athi uthuleleni khuluma kambe wena ikhenya wathula nje umuntu wasezulwini wangaphinde ayisethi siyazi ukuthi uyaphi uyovusa kuNazaretha uyovusa umuzi wasekuphakameni uyovusa umuzi wasekuhleni uyovusa yonke lemizi kaShembu egcwele umhlaba wonke ucabanga ukuthi uyophumelela yini ucabanga ukuthi uNkulunkulu wakho lona uyokusiza yini njenge umuntu wasezulwini ngaphendula ngathi uyangisiza uthi bathi unamanga ngeke akusize ngalutho siyakulandela la uyakhona siyakulandela uma uthi uphemba umlilo siyawucisha thina uma uthi uyahlwanyela noma imbewu noma yini sofisa isisusa lo uthi ucabanga ukuthi ungcono yini wena kuJesu engani nakwaJuda uJesu wayekho engani nakwaJuda samphanyeka uNkulunkulu akazamsize ngalutho wena ucabanga ukuthi usizakala ngani uma ngabe uthi wenza okuhle siyokukhanga thina senze okubi ngeke uzuphumelela uthi ke umnikazi waleli sonto wena wawungenzi njani abantu bekuza kanjani ongeke ufike lokwesaba nokwethu uthi ayisengiyeka le ndlela mina ngoba kanti kuneyinkinga bese ucabanga u6 inje wangena endodaneni yomuntu kodwa ushamba akaza kucabanga ngoba wayibheke mina ebuka mina nawe ukuthi masiphephe noma masifike endaweni lapho nesifike amen namanje noma ekhona la madoda kodwa uShembu samile amen uthi ohlala emini zikhona lezo ikhukhula nani bekhona la wekhona lawo madoda kodwa uShembu uyoqhubeka la engathi inkosi yamakhosi ungama njalo usikhumbule ukhumbule abazali bami ukhumbule abasekhaya mama ukhumbule bonke nje nesizwe ukhumbule la ngikhulume kabi khona ngizanga kahle khona uNkulunkulu thethelele sengasingathethelele ngisa ukuthi hayi uniyo bantwana benkosi umnika umengakashi mthamhlala uthe umvangelo bekhona eksena ngithunywa ngayini ngithunywe ubaba lapho ngoba sengiyagcina isaba umthanda Osi sigele
Siyabonga amazwi amnandi sowaphiwe indaba ezitha uGumede oMakhasi osizingosisi. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu 68. Manje sicela uMshumayeli uGumede esekhulumeni esongezelela inkosi. In the Bankulu.